akayithandi lento yama-commercial airlines because lento ayifundele yokushayela amabhanoyi akayenzi. All that he does, he takes off ibhanoyi maselifika kwi-certain level ebese epressa u-autopilot ebese liyazihambela. Uthi uyayizonda leyo nto leyo because yenza ingqondo yakhe ingakwazi ukuthi ibe attentive. Uma kuzoshintsha isimo se-weather, depending ngebhanoyi, kunala fanele aliyeke, liyazi-adjusta lizenzele yonke into. Mina ngiyena umshayeli wamabhanoyi, kepha ezinye zeyimoto zami zinalento ebizwa nge-cruise control. Ngithi mase ngifike kwi-speed esithile ebese ngipress u-cruise control ebese imoto iyazihambela. Mabangibuza ukuthi iyenze njani, ngithi hayi ishintshwe ezulwini, amagiya wakhona konke kwenzeka ezulwini. Lento ye-autopilot noma lento ye-cruise control ikwenza ungabi attentive ngoba ingqondo iya-relaxa. Imoto izenzela noma ngabe yini, nokuzumeka ulale ungagcina uzumekile ulele because awusayicontrol imoto yona iyazicontrol. Iqiniso lithi iningi labazalwane abasindisiwe, sengisho laba abasindiswe ngeqiniso bakwi-autopilot. Abazalwane abaningi ba-complacent. Abazalwane abaningi ba-comfortable ngokuthi basindisiwe. Abazalwane abaningi ba-comfortable ngokuthi bayezulwini ekugcineni. Ukuthi kwenzakalani eceleni kwabo, ukuthi kuthiwani ngezwi likaNkulunkulu, ukuthi leyifunda bayifunda emabandleni abazizwa njalo kuthiwani, inqobo nje yena uma esindisiwe uku-autopilot noma okuyi-cruise control, right. To such an extent ukuthi umzalwane uthi evuka ekuseni angayihleli uhlelo lwakhe nempilo yakhe njengomzalwane, 1 ngomkhuleko, 2 ngokufunda izwi, 3 nokubekela yonke into esandleni sikaNkulunkulu. Umzalwane uzibona comfortable, uNkulunkulu ufanele aseve yena ngoba yena usepresse i-autopilot. uNkulunkulu must do everything. uNkulunkulu masithi ukuthi ngiyemsebenzini ususa bonke odriver ababhedayo eceleni kwami. uNkulunkulu masithi ukuthi njengoba ngibone ngiyemsebenzini noma ngiyesikoleni, mangibuya futhi fanele angiphephise ngize ngifike ekhaya. Sikuthatha njengomsebenzi kaNkulunkulu ngoba sisuke impilo yethu sesipresse u-cruise control noma u-autopilot. Kusuka ngoLwesihlanu sithole imfundiso uNkulunkulu asambulele zona. uNkulunkulu waqale wasifundisa ukuthi akukho thina esizenzele kona ukuthi simkhethe, therefore he cannot serve us, thina kumele serve yena. Sibone ngoLwesihlanu uNkulunkulu esitshela ukuthi uyena osikhiphe ebumnyameni wasiletha ekukhanyeni. Uyena bekade sifile wasiphilisa. Uyena ophethe impilo zethu kumele thina konke sikunikele kuyena, sicele kuyena, sibe kuyena, sihlale kuyena ngaso sonke isikhathi. Instead of doing that, we press cruise control and we expect him to do the rest. Thina asisathathi responsibility. Isifundo sethu sanamuhla sithi sikuzwile ngoLwesihlanu. Sezwa ngoLwesihlanu ukuthi munye kuphela umlamuleli. Sezwa ngoLwesihlanu ukuthi munye kuphela umpristi. Munye kuphela umuntu
obe umhlatshelo ukuthi mina nawe sizibize ngabantwana bakaNkulunkulu si-adopt emzimbeni kaKristu. Therefore masize phambi kwesihlalo sobukhosi nesomusa ngesibindi ukuze sithole usizo in the time of need. Ngomgqibelo sezwe ngomgqibelo ukuthi kunama-human traditions, kunezinto ezenzeka emabandleni okumele ngabe ziyasikhathaza. Azisikhathazi because ingqondo zethu they are not tuned to that extent. In fact, nathi sizibona sesenza lezo zinto okuma-human traditions eziqhutshwe nezwi likaNkulunkulu, kepha kuyimfundiso zabantu sikuthathe njengento kaNkulunkulu sibuye sipractice esibone ezwini likaNkulunkulu ukuthi leyo nto iyizeleze, ayigcini nje ngokuba iyizeleze, iyinkohliso edukisayo. Namuhla sithola isifundo la uNkulunkulu athi ningizwile ngikhuluma nani ngoLwesihlanu. Ngakhuluma nani kabili ngoLwesihlanu. Ngakhuluma nani kabili ngomgqibelo. Namuhla ngifisa noma ngifuna nina njengabantu ababiza ngabantwana bami ukuthi nithathe isinqumo ngenkulumo engikhulume kinina. Anizwa lento bazalwane. You cannot continue to be autopilot. uNkulunkulu esekhulumile kungabi nesinqumo, kungabi ne-decision, kungabi ne-commitment, kungabi nokuzibophezela, kungabi nesifiso sokushintsha lokhu bungakwenzi kahle, ufisa ukukwenza kahle njengoba uNkulunkulu esekukhombisile ngoLwesihlanu nangomgqibelo. Ebese nje ubuyela ku-autopilot, namuhla uze enkonzweni ngoba ufuna ukuzwa uNkulunkulu, ebese uyamuzwa, ebese uyaphuma kungenasinqumo osithethe. It can't be like that. Lithi izwi likaNkulunkulu, to him much is given, much is expected. Akakwazi ukukhuluma uNkulunkulu ebese uhamba ubuyela ekhaya usafana. Now uNkulunkulu akasizobona la kulezi la namuhla ukuthi uNkulunkulu akafuni nje sibe nolwazi ne-knowledge yakhe nezinto asifundisa zona ekhanda lethu ligcwale i-knowledge kaNkulunkulu simazi. uNkulunkulu ufuna lo lwazi asipha lona sulfake into practice, ngokwenze njalo uthi siba abahlakaniphileyo. Now i-wisdom iza ngolwazi, kepha ulwazi lulodwa ungalifaki into practice izwi lenkosi njengoba silibonile, sizolibona futhi lithi kuwubuwula lokho. So you can't just have knowledge and not put it into practice, because ukuba ne-knowledge ungayifaki kwi-practice izwi lenkosi lithi uyisiwula. Now umbuzo ke esizobheka namuhla ukuthi ingabe uyisiwula yini esinolwazi uNkulunkulu akunikeze lona kabili ngoLwesihlanu, kabili ngomgqibelo, uyaphuma namuhla awenzi lutho ngalolo lwazi. Izwi lenkosi lithi uzophila njengesiwula. Whereas when you put it into practice, izwi likaNkulunkulu lithi ngohlakaniphileyo. Awukwazi-ke uthi ngizoba ohlakaniphileyo ungenzi commitment kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngikuzwile Nkosi futhi ngithatha isinqumo namuhla ukuthi kuloku naloku okhulume nami Nkosi ngomoya wakho oyingcwele ngilekelele ukuthi ngibambelele kubona ngikwenze ngingagcini nje ngokukwazi. Sezwana bazalwane. Now at the end of the service namuhla we have to commit. Now angikhulumi ngabantu abasindisiwe kuphela. Uma ungasindisiwe uNkulunkulu ukhulume nawe very strong on Friday.
Ukhulume nawe very strong ngensindiso nokubaluleka kwensindiso nokuthi usindiswa from ini, usindiselwa kuphi, futhi kungani kumele usindiswe, nezono ozenzayo nezono was-inherita from kukhokho wakho ku-Adam. Unesizathu sokuthi usithathe leso sinqumo namuhla and do something about it because uNkulunkulu ukhulumile nawe. Uma usindisiwe, uNkulunkulu ukhulumile nawe futhi, into ayikhulume nawe uNkulunkulu uthi now ngifuna uthathe le knowledge engikunikeze yona uyifake kwi-practice ebese uba uhlakaniphile. Ngicela ungifundele futhi izwe silifunde namhlanje. Verse 15 and verse 17. You don't have to stand up because sesikwenzile lokho. Kwabase Efeso, verse chapter 5, kusukela ku verse 15. Ngakho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani. Ningabi njengabangahlakaniphile, kodwa njengabahlakaniphileyo. Nithengisisa isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Ngakho-ke ningabi iziwula, kodwa qondani okuyintando yenkosi. Now, ngisinikeze isihloko lesifundisa namuhla esithi hamba ngokuhlakanipha ezikhathini ezimbi. Ine-echo lento, inikeze i-echo engene endlebeni yangithikameza. Walk wisely noma phila ngokuhlakaniphileyo njengokuhlakaniphileyo ezikhathini ezimbi. Iqiniso lithi siphile ezikhathini ezimbi, and sizobona ukuthi izwi melikhuluma ngezikhathi ezimbi, izikhathi ezinjani futhi zinini lezo izikhathi ezimbi. Abanye bethu sicabanga ukuthi izikhathi ezimbi njengathi sishonele bese kwabizolo sicabanga ukuthi ayisesikhathini esimbi. Sizokubona ezwini kaNkulunkulu ukuthi isikhathi esibi isikhathi sinjani futhi siqala nini siyophela nini leso sikhathi esibi. Now siphile ezikhathini ezibi, ingakho izwi lenkosi namuhla lithi walk wisely, hamba ngokuhlakaniphileyo noma ngobuhlakani, noma hamba ngewisdom wisely ngesikhathi ezinzima. Sizobheka izinto ezimbalwa lapho. Sobheka lento ethi bheka, be careful. Ngesingisi ithi be very careful. Angazi ngesizulu ithini nje manje uverse 15. Sizobheka le u15a. Uthini? Afundisi bese nivalile phela. Verse 15. 15, yes. Verse 15. Uthi ngakho-ke bhekisisani ukuthi bhekisisani naleli gama elithi bhekisisani. Sizobheka ukuthi lo bhekisisa usho ukuthini, ungamfundi nje udlule. Usho ukuthini lo bhekisisa? Okwesibili sobheka leli gama noma lamazwi athi hamba ngokuhlakaniphileyo, hamba njengokuhlakaniphileyo, walk wisely, hamba noma phila wisely, phila njengomuntu ohlakaniphile. Okwesithathu sizobheka ukuthi redeem the time, thengisisa isikhathi. Ila ngizokhuluma nani khona ningichazela ukuthi uma izwi lithi thengisisa isikhathi lisho ukuthini ukuthi thengisisa isikhathi. Ebese egcineni sobheka lento yokuthi yazi intando noma qonda intando kaNkulunkulu esikubona ku verse 17. Asiqale lapha ke ku verse 15. Leli gama noma la athi bhekisisani, look very carefully. Othisha besingisi bazokutshela ngokwegrama leli gama elithi bhekisisani, ngokwegrama likwi present active imperative tense. Maliku present tense ithi into eyenzeka manje. U-active uthi into kumele yenzeke ngaso sonke isikhathi, ayinamkhawulo, ayinasiqalo, ayinasiphetho, into kumele ihlale yenzeka njalo. It's present, you do it now. Active uyenza njalo, ayinamkhawulo. Imperative ithi iyumiyalelo. It is a
commandment. Ifisa sikuzwe lokho sithina sijwayele imiyalelo eyishumi. So eminye imiyalelo esizwini asiyiboni njengemiyalelo, asiyiboni njengezinto okumele sigxile kuzona, asiyiboni njengezinto okumele sizenze without consideration, without asking questions, izinto that we are obligated to do. So leli gama lithi bhekisisani, be careful, is in the present active imperative tense. Liwumyalelo, lale uNkulunkulu uthini la, uthi watch out, qaphela, be careful. That's a commandment. Yini le uNkulunkulu athi ngibe careful kuyona? Uthi be careful ukuthi uhambe noma uphile njengohlakaniphileyo. Now ithi lento into okufanele ngaso sonke isikhathi empilweni yakho, hayi enkonzweni kuphela, throughout impilo yakho, kiyo yonke into yenzayo, ama relationships wakho, kusemsebenzini wakho, imali zakho, izingane zakho, noma ngabe yini, every aspect yempilo yakho fanele uhlale unale commandment engqondweni yakho yokuthi ingabe lento engizoyikhuluma, ingabe lento engizoyenza, ngabe le response engizoyinikeza kulento esenzekile, kulento esikhulumekile, leyo nto leyo izongenza ohlakaniphileyo noma isula yini na. Anizwa lento bazalwane, it is a commandment, iyumiyalelo. Na uNkulunkulu mekiyalela kusho ukuthi kunento uNkulunkulu ayibona kuwena enobungozi kuwena, ingakho ayiletha njengomyalelo. So uthi be careful, it's an imperative. Now why esho njalo uNkulunkulu? Iqiniso lithi whether you believe it noma awukholwa, ithi lento njengoba sizwile ngolwesihlanu, ngaphambi kokuthi usindiswe wena ubuyisigqila sombusi walomhlaba. Ubuyisi whether uyakholwa lokho noma ukholwa okwakho, kepha kusala iqiniso ukuthi ngaphambi kokuthi usindiswe ubuyisigqila sombusi walomhlaba. Ubani umbusi walomhlaba? Isikhathi asinaso ukuthi sifunde, mhlawumbe sifunde John chapter 12 verse 31. Mhlawumbe sifunde nje kube John chapter 12 verse 31. Mhlawumbe sifunde no 2 Corinthians 4:4. Lawa manye siwabhale phansi siwafunde ekhaya. John chapter 12 verse 31, John chapter 14 verse 30, John chapter 16 verse 11, 2 Corinthians chapter 4 verse 4 esiyomfunda manje, 1 John chapter 5 verse 19. Onke lama verse esengwabalile noma engwakhotile anikeza isifundiso nesithombe esifanayo esithi ukhona umbusi walomhlaba, ukhona lo onikezwe uNkulunkulu amandla limited authority ukuthi acontrol lomhlaba. The ultimate control uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi akukho okwenzeka emhlabeni unless kudalwe uNkulunkulu ukuthi kwenzeke, noma kudedelwe uNkulunkulu ukuthi kwenzeke. For an example, izwi likaNkulunkulu lithi konke okuhle kubuya kuBaba who is above. Akukho okubi okuvela kuNkulunkulu. So lobubi obenzeka kithina buvelaphi? Buvela kumbusi walomhlaba odedelwe uNkulunkulu, wamnikeza amandla ne-influence okulimited. Wena wabona uNkulunkulu ekhuluma noJobe, wamnikeza amandla unlimited ukuthi angenza lokho uNkulunkulu amlimited ukona, akakwazi ukudlula kuloko. So everything embi eyenzeka kithina ayidalwanga uNkulunkulu ukuthi yenzeke, kepha idedelwe uNkulunkulu ukuthi umbusi walelizwe
amnikeze amandla unlimited akwazi ukuthi akakwenze kithina because uNkulunkulu efuna ukukhombisa ubukhulu bakhe in that situation. So let's just read John chapter 12 verse 31 no 2 Corinthians 4:4. John 12 verse 31. Manje sekungukwahlulelwa kwalomhlaba. Manje ke umbusi walomhlaba uza kuxoshwa. 2 Corinthians 4:4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Okuyibona uNkulunkulu walelizwe ayiphuphuthekisile ingqondo yabo yabangakholwa ukuze lingakhanyi kubo ivangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Asina sikhathi sokuthi sichaze lento but kafushane umbusi walomhlaba noma lonikezwe i-authority noma amandla we-influence limited uSathane. So uyathanda awuthandi ngaphambi kokuba usindiswe ubungaphansi bobugqila bukaSathane enikezwe uNkulunkulu amandla unlimited ukuthi enze ubusathane bakhe. Usazomnikeza amandla in the future amdedele abe uSathane to the fullest. Mina nawe asifisa ukuba lapho futhi ngomusa kaNkulunkulu uNkulunkulu uthi uzosihlwitha before anikeze uSathane amandla unlimited aveze ubusathane bakhe. Now ithi lento bewungeke ukwazi ukuphunyuka ogebeni noma ogeheni likaSathane ngoba mekubambile ukubambe ngqi ngoba enikezwe uNkulunkulu lawo mandla lawo. So ngoba uNkulunkulu ngaphezulu kaSathane sizwile ngolesihlanu uyena uNkulunkulu ohambe wayokuthenga njengesigqila sikaSathane ekhipha ebugqilini bukaSathane because uyena kuphela onalawo mandla. Uthi ke la uma uSathane uNkulunkulu ekuthatha kuSathane uSathane uletha lento esibiza nge-counter attack. Akathi usemthetho uNkulunkulu well baningi abanye ngisazobathola no usakufuna wena and futhi uSathane masaka launcha i-counter attack uyilauncha ngezinto nangendlela eziningi. uNkulunkulu uza ngendlela eyodwa nje kaKristu akukhiphe. uSathane meselethe i-counter attack uyiletha ngezindlela eziningi futhi iningi lazo ezibukeka zizinhle zithandeka kuwena njengalezi esitshelwe zona kusukela ngolesihlanu ukuze sifike ngomgqibelo ezibukeka zizinhle ezibukeka zinobuNkulunkulu ebese wena uyaheheha because uSathane wants to take you back ebugqilini akanelisekile ukuthi uNkulunkulu umhlulile. So ithi lento uma usindisiwe uyisitha sikaSathane ayohlala ebhekene naso ngaso sonke isikhathi because engqondweni yakhe elimited ucabanga ukuthi usazokuzuza futhi. And izwi likaNkulunkulu njengoba solibona namuhla lithi hamba njengomuntu ohlakaniphile ungaze uheheke ubuyele ebugqilini la wakhishwa khona. Therefore you cannot just be complacent. Awukwazi ukuba kuyi-autopilot. Qaphela, be careful, bhekisisa, be very careful. Ungabi careful nje, uthi be very careful, bhekisisa. Because uNkulunkulu wenza lento ngoba uyamazi lo abhekene naye ukuthi unamandla amakhulu ukudlula wena. Ebese nina mase senitholele imfundiso eziqhutshwe nezwi ezidukisayo ezi-empty ezingenamandla bese nithi uSathane mina ngibhekana naye ngqo. Akanamandla uSathane akanasabelo phezukwami. Hey ungadlaleli kuSathane mzalwane. Ungadlaleli kuSathane. Unamandla kabi uSathane adlulo wakho.
unamandla uSathane ukuthi uthe exoshwe ezulwini wathatha 1/3 yezingelosi zasezulwini. Unamba bani-ke wena uthi wena ungamelana noSathane? So uNkulunkulu uthi qaphela, be very careful ngaso sonke isikhathi. Ngikhulumile nawe ngoLwesihlanu, ngakhuluma nawe ngoMgqibelo. Now be very careful. Be careful all the time before you act, before ukhuluma nezinto eziza kuwena. Be very careful ukuthi response nama actions wakho anokuhlakanipha yini noma anobuwula. Yabona ubuwula ile knowledge owazi ukuthi uKristu wanqoba uSathane, nawe uzovuswa ukunqoba uSathane bese ucabanga unamandla okunqoba uSathane manje. Lelo qiniso linamanga. Because awunawo amandla okunqoba uSathane, uKristu kuphela unqoba uSathane on your behalf. So be very careful how you live. Pay attention. Watch out. Lisho njalo lelizwi malithi bhekisisa. Okwesibili lithi hamba ngokuhlakaniphile. Phila ngobuhlakani ngenhlakanipho. Ithi phuma kwi-autopilot. Ngicela ngifundele uverse 14 nje manje. Phuma kwi-autopilot. Phuma kulento ye-complacency. Phuma kulento yokuba comfortable njengomzalwane. Iba njengomuntu osempini, because wena uSathane angakushaya nge2 feet anytime akunqobe. Ngakohlala uqaphele. Is uverse 14 ukuthi uthini khona la Ephesians chapter 5 Verse 14. Ngokuba bonke okubonakalayo kungukukhanya, ngalokho kuthiwa phaphama wenoleleyo, uvuke kwabafileyo. Hey. uKristu uza kukukhanyisa. Niyamuzwa ukuthi uthini? Uthe be very careful. Now. Verse 15 kwamanye ama-translation njenge-original translation uthi therefore, uqala ngokuthi therefore, ngako-ke. Umuntu makathi ngako-ke kusho ukuthi kusuke kunento ayikhulumile phambilini. So uthi kulento lengiyikhulumile phambilini ngako-ke qaphela yini engiyikhulumile ngithe phaphama wena olele. Wake up or slumber. Wake up from your sleep. Rise from the dead, because sengikuvusile kwabafileyo vele. Sawukwazi ukuthi uphinde futhi uhehehe kuyimfundiso ezi-empty nezidukisayo. So ulizwile iqiniso lawo. Wake up from your sleep. Uverse 8 uthi yimina uNkulunkulu engikulandile. Ngikulande kuphi? Ngikulande ebumnyameni. Bheka uverse 8. Uverse 8 uqathanisa ubumnyama nokukhanya. Now uzokubona lobumnyama nokukhanya masifika lapho ku verse 15 to verse 17. uNkulunkulu uqathanisa ubumnyama nokukhanya. Uthi I have pulled you out of the darkness ngakuletha ekukhanyeni. Uthi ngangagcina lapho wena ubu-fruitless. Akunayithelo boyithela wena. Because ubungaphansi kokugqila benkosi noma uNkulunkulu walomhlaba. Mina uNkulunkulu ngithe sengikususe ebumnyameni ngakuletha ekukhanyeni ngakwenza ukuthi ukwazi ukuthela izithelo. Wangagcina lapho. Uthi verse 14 ngikulande sewufile wena ngakuphilisa. Now. Verse 8 ukukhanya. Verse 9 ukuthela izithelo. Verse 14 ukuvuka kwabafileyo, bowufile wena usuyaphila manje. Verse 15 uthi qaphela-ke, watch out, be very careful. Ngoba sengenze konke lokho, be very careful. Because uSathane une-counter attack enkulu ufuna ukukulanda kubuyisele emuva. So be very careful. Now awukwazi-ke ukuphila impilo ehlakaniphile noma enobuhlakani uma ungabuqondi ubuhlakani ukuthi buyini.
You can't live a life of wisdom. You can't live a wise life ungazi ukuthi wisdom yini. Ngishilo earlier on ukuthi i-wisdom noma ukuhlakani noma ukuhlakanipha yinto elangazelelwa abasindisiwe nabangasindiswanga. In fact, ngalezo ikhathi, I'm 62 years old. Nale ikhathi mina ngisafunda bekunalabantu laba ababizwa ngama-philosophers. Umuntu aye university noma iqale high school atadishe iphilosophy. And ama-philosophers ayahlonishwa. Ngalezi ikhathi abehlonishwa kakhulu because abantu abanolwazi, ulwazi olunzulu nolwazi olujulile olukwazi ukuthi lingalekelela abantu ekuthatheni inqumo. Niyizwa lento le? Ama-philosophers abantu. So lento yolwazi yinto elangazelelwa abantu abangasini. In fact nanamuhla abantu abahlakaniphile bayahlonishwa. Hlakaniphe kabi lensizwa ungayiboni ithule. Yabona lensizwa yabona menithole lensizwa niyibambe isizwe ngoba ihlakaniphile lensizwa. Nalabo abafundisa izifundiso ezidukayo basebenzisa bona lobo buhlakani obulangazelelwa wonke umuntu bakuhlanganise nezwi likaNkulunkulu ukuze bakwazi ukuba palatable, bakwazi ukuthi bathandeke, bakwazi ukuthi balaleleke, bakwazi ukuthi babe ne-influence. Verse 15 uthi qaphela, be careful because ulwazi lolo kepha lolo lwazi alinabo ukuhlakana. Lolo lwazi aluna wisdom, it's just knowledge. It's just intellect. Intellect empty engenabo ukuhlakani noma ukuhlakanipha. Because ukuhlakanipha ukuthi le information lo lwazi onalo ebese ulinikeza i-practice ulifake kwi-practice. Benze njalo nabo labangasindiswanga. Base bakunikeze lolu lwazi ebese bakufundisa lona ulithathe ebese uyalipractice liyadukisa ngoba lihambisana noNkulunkulu. Kuyini ukuhlakanipha kwezwi? Because ukuhlakanipha kwasemhlabeni kuphambene nokuhlakanipha kwasezwini likaNkulunkulu. Angiphinde lento iyafana. Abangasindisiwe balangazelela ukuhlakanipha, abasindisiwe balangazelela ukuhlakanipha. Kepha ukuhlakanipha kwaNkulunkulu noma ukuhlakanipha okusezwini kuyaxabana nokuhlakanipha kwasezwini. Asibone ukuthi ixabana kanjani. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. Verse 19 ukuya verse 25. Ngenxa yesikhathi ngeke sichaze kepha sifunde nje. 1 Corinthians chapter 1 verse 19 to verse 25. 1 Corinthians 1 verse 19. Phela kulotshiwe ukuthi ngiyakuqeda nya ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Ngikwenze ize ukuqonda kwabanokuqonda. Siphelele phi isazi na? Sikuphi isazi imithetho na? Uphi oqophisana ngamazwi wakulesi sikhathi na? uNkulunkulu akakwenzanga yini kwaba ubula ukuhlakanipha kwalelizwe na? Ngokuba njengalokho ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu izwe lingazange limazi uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Lokho kwaba kuhle uNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobula bentshumayelo. Ngokuba abaJuda bafuna izibonakaliso kuthi amaGreki afune ukuhlakanipha. Kodwa thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kubaJuda nobula kwabezizwe. Kepha kulabo ababiziweyo, abaJuda namaGreki, sishumayela uKristu ongamandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Verse 22 uthi
abangasindisiwe abangewona amaJuda amaGreki bafisa kona lokuhlakanipha. AmaJuda nabo abazibona bayi-apple of God's eye nabo bafisa lokuhlakanipha. Kepha uNkulunkulu uthethe lokuhlakanipha kwezwe wakwenza ubuwula. Fundo chapter 3 verse 18 ukuya ku verse 20. Chapter 3 verse 18 to 20. Verse 18. Makungabibikho ozikhohlisayo uma kukhona umuntu phakathi kwenu othi uhlakaniphile kulesi sikhathi makabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubula kaNkulunkulu. Kulotshiwe ukuthi abahlakaniphileyo ubabamba ebuqilini babo. Nokuthi inkosi iyayazi imidlinzo yabahlakaniphileyo ukuthi iyize. Now, uma ethi hamba njengohlakaniphileyo, phila njengohlakaniphileyo, uthi ngiyazi ukuthi une-knowledge. I know you have knowledge. Ngikunikeza i-knowledge from lesikhathi usindiswa. Kule phasika lika 2026, ngakunikeza i-knowledge ngentshumayelo yokuqala yasekuseni. Ngaphinda futhi after lunch, ngakunikeza enye i-knowledge after lunch. Saturday ekuseni, ngakunikeza enye i-knowledge ngesidlo senkosi ukuthi sizuthini. Ntambama ngakunikeza futhi enye. I know ukuthi une-knowledge, but don't think you are wise. In fact, you are a fool. Uma une-knowledge, ungayisebenzisi ohambeni lwakho, ufana nesiwula. In fact, awufani nesiwula, uyisiwula. Awukwazi ukuze enkonzweni ephasikeni, Friday, Saturday, Sunday, uhambe ubuyele emuva uyisiwula esigcwele information. Anizwa lento bazalwane. Ithi lento Nkosi usukhulumile nami. Nkosi ngikuzwile ukukhuluma, namuhla ngithatha isinqumo ukuthi ngifuna ukuphila njengohlakaniphileyo, angifuni ukuphila njengesiwula. Because uthi iziwula uyazishabalalisa. Mawucabanga ukuthi wena uhlakaniphile. So yini ukuhlakanipha? Ukuhlakanipha ukuba ne-information oyifaka into practice. Now, ungabi confused. I-wisdom ne-knowledge akukho necessarily synonymous njengoba ngisho. Lokho kunye une-knowledge uyayisebenzisa ebese uyahlakanipha. Le enye une-knowledge awuyisebenzise bese uyisiwula. Noma uyisebenzisa le knowledge, awuyisebenzisi ngokukaNkulunkulu, uyisebenzisa ngokwasezweni ngaphansi kobugqila balenkosi yomhlaba uNkulunkulu ayinikeze limited power. So ubuye uthi usukhishiwe ebugqilini, wena ubuyele ebugqilini useve ubugqile ngale knowledge onayo ocabanga ukuthi useve uNkulunkulu. Angazi noma niyayizwa lento bazalwane. Laba esifundiswe ngabo izolo afternoon, they think they are smart because bavule ezwini likaNkulunkulu, bakhombe ezwini likaNkulunkulu, kanti baxube ama-human traditions nezwi likaNkulunkulu, because all they want ukuthi wena ulalele bona, but they need your time, bafuna i-loyalty yakho, bafuna imali yakho, and everything else abangabeka izandla zabo kuyona, so that uzodependela kubona. That konke lokho izwi lenkosi lithi ubuwula, ku-empty futhi kuyadukisa. Noma kumbathiswe uKristu, noma kumbathiswe izwi likaNkulunkulu, ku-empty is deceitful. Kuyisekudukiseni. Because uKristu uthi awukwazi mhlawumbe sibeke kanje, awungeke uthi uhlakaniphile kepha ungenayo intobeko. Konje ukuqala kokuhlakanipha kuyini? Umesaba uNkulunkulu.
abazalwane sinempakamo siphakeme futhi thina labo esiqala la kwi-pulpit siphakeme kambe. Sifuna ukutatazelelwa, sifuna ukuthwalela amabhayibheli, sifuna ukuhlonishwa, sifuna ukukhothanyelwa. Manje sibingelela fanele niguqe ngamadolo nibe yonke lento. Nani bazalwane lento bese ke iyaningena nithi nisindisiwe nibe ninempakamo kungekho ukuthobela. Ngicela ungifundele Proverbs chapter 15 verse 33. Proverbs chapter 15 verse 33. Now you think you are wise because une information, uneqiniso kaNkulunkulu ukuthi wena yohlulela izingelosi one day, ukuthi wena uyindlalifa kunye noKristu, ukuthi wena umntana kaNkulunkulu, kepha awunako ukuthobeka, usesenempakamo nepride. Izwi kaNkulunkulu lithi uyisiwula. You are a fool with all that information you have. Proverbs chapter 15 verse 33. Isaiah 15 verse 3. Ukwesaba usimakade kungumyalo wokuhlakanipha. Nokuthobeka kwandulela udumo. Sifuna ukuduma singathobekile. Sifuna ukuphakama yazi ukuthi siphakanyiswa yini? Siphakanyiswa knowledge. Usho njalo umpostoli Paul lapha ku 1 Corinthians makakhuluma ngokudla okuhlatshele iThixo. Uthi awusahlangani nalabantu wena asebahlaba abasahlaba ngoba wena uNkulunkulu ukusindisile nomndeni wakho noma ukumema awusayi wena. Uthi may addressa uthi hey uthando luyakha kepha knowledge idala impakamo. Uyayizolenda uthole in-knowledge yasiyakuphakamisa wasuba nempakamo bese izwi lenkosi lithi uyisiwula esine-knowledge. Hamba njengohlakaniphileyo. In-knowledge kaNkulunkulu, in-knowledge uNkulunkulu akunikeze yona ezwini lakhe ithi ukuhlakanipha lokho kumesaba uNkulunkulu, wenze izwi likaNkulunkulu njengobekhulume nawe kuleli phasika, ucommit ukwenza izwi likaNkulunkulu, ul-apply njengoba linjalo. Uzobona mzalwane nalemphakamo-nyana onayo, uzobona uNkulunkulu uzokulekelela ithi kwehla. Uzomangala ukuthi how imina lo. Yabona usaphakeme manje uzibona ungcono kunabanye, it's because unale knowledge edukisayo. Qaphela. Be careful, verse 15. Be careful. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. So to trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. Now. Izolento ayithi lean not in your own knowledge, ithi lean not in your own understanding, because uNkulunkulu akafuni nje ukuthi into uyazi uthi ufuna ukuthi uyiqonde. You need to understand it. So you cannot rely we understanding yakho as a person who walks wisely. Ongesona isiwula esine information in all your ways, not most of your ways, not some of your ways, in all your ways uzo acknowledge uNkulunkulu, ebese uNkulunkulu elungisa indlela yakho. Yayizolento wena unalo lwazi, but we understand ukuthi lo lwazi olukaNkulunkulu. Ene ulwazi onalo malukaNkulunkulu ebese ul-applya ngokukaNkulunkulu uba nokuhlakanipha, uqala kokuhlakanipha lokho. Uma usunokuqala kokuhlakanipha uthi mase ul-applya lelizwi ulinikele uNkulunkulu, ucela uNkulunkulu, ebese yena uNkulunkulu ulevelisha indlela zakho zohamba kuzona ukuthi zikhanye. Uyena owenza njalo, akuwena omtshelayo, because uNkulunkulu is not here to serve you. Mina nawe we are here to serve uNkulunkulu.
ebese yena makes your path straight. Ebese uPsalm 49 athi isiwula siphila sithi akekho uNkulunkulu. Now baningi abazalwane abahleli la namuhla abangakuphimiseli ngomlomo wabo lokho kuPsalm 49 yokuthi akekho uNkulunkulu, kepha indlela esiphila ngayo ithi akekho uNkulunkulu. Kanjani na? Uvuka ekuseni, chofoza ifoni, wenza konke lokwenzayo, sekufika isikhathi sokugeza, uyongena eshaweni, sekufanele uhambe, ingane mawone ingane ulungisa ingane umalume uyeza noma ufanele uyidropha, uyahamba uye emsebenzini noma uyahamba uye esikoleni, kubhizi nasemsebenzini intambama uyabuya, yileso ujahile uzopheka uzolekelela wenza konke lokho, noma uyahamba nje uziphumela out nabangani bakho, wenza yonke lento, usukhohlwe uku-acknowledge uNkulunkulu. Awukhulekile, awumbonganga, awenzanga lutho nasemgwaqeni, mangabe uyadrive cishe ube ku-accident uthi hey lo wenzani lo, yazi kube angibrekanga, ngabe ngimshayisile lo muntu, yabona kuba ngiswevanga, ngabe ngibulele lo muntu. Hayi bo, unamba bani wena ngathi impilo yakhe isezandleni zakhe, icontrola wena. Acknowledge uNkulunkulu nakhona lapho. So baningi la kithina abathi ngezenzo zabo akekho uNkulunkulu. uPsalm 49 ukhuluma nami, ukhuluma nawe. Esiphila kwangathi there is no God. And yet simlalela uNkulunkulu njalo masiyinkonzweni. Yabona ukuza kule Pasika kule weekend umenye uNkulunkulu ngoba efuna ukukhuluma nawe. Ukuba kwakho namuhla la, it's either you've done yourself a great favor noma you've done yourself a great disservice, because uma uzohamba ungathathanga isinqumo sokuthi Nkosi ngikuzwile futhi ngiyafisa ukuhlakanipha kwami ukuthi ngizoku-acknowledge kiyo yonke into, ukuphila kwami kuzokulwa ohlakaniphileyo. Ithi lento ukuthi wena Nkosi, I am fine ukuba yisiwula because there is no God. Ngiyakwazi ukuphila without acknowledging you in any way. Ngiyakwazi nje uqeda isonto ungakhulumi nawe. Hey bazalwane, lento ngikhuluma ngayo ngiyayazi. Ang-exaggerate. Ma ungakhuluma iqiniso nje phambi kwaNkulunkulu wena. Hey baningi kithina abahleli la namuhla bangakhuleki. Baningi abahleli la bangalifundiswi. Baningi abahleli la balizwi izwi laNkulunkulu elikhuluma lisihlabe izwi kepha siphume sisafana. Qala khona la kwi-pulpit, ukuya kwigosa emnyango noma kuya kwikhakhathi. It's a reality bazalwane. Ingako verse 15 athi be careful. Be very careful. Not just be careful, be very careful. In fact, lelo zwi alithi just be careful. It's much stronger. Lithi watch out. Lisho njalo ngesiGreek. Lithi watch out. Watch out ukuvuka nje udumela ifoni ebese udlala ama games njengami, or ubheka ama TikTok, or ubheka ama status, or watch, angithi ku wrong ubheka ama status bazalwane, but watch out ukuthi lo omubi oletha i-counter attack angayilethi ngefoni. Lo letha i-counter attack angayilethi ngonkosikazi wakho okucasulayo. Lo letha i-counter attack angayilethi ngale colleague yakho lehlala ingathi ibhekane nawe, ngathi iqashele ukubheka wena, inake wena. Neyizwa lento bazalwane, uthe uNkulunkulu ekutomula, ekuthenga, ekuredeema, ekuhlenga, to redeem you. Uthe mwenza njalo, uSathane walaunch i-attack. Wena ubuka i-TV, u-Israel uthe ma-attack i-Iran. I-Iran ayizange iphendule kwa-Israel kuphela. Ishaye kwasani, ishaye oDubai, ishaye ama-Emirates, ishaye kwasani. uSathane naye wenze njalo. Akashaye nje la yena ishaywe khona. Uza nge-counter attack multi-pronged. Angazi ngesizulu yini multi-pronged. Be careful.
Proverbs chapter 17 verse 10 uthi isiwula rejects instruction. Isiwula ayifunde nje manje ngicela ufunde mfethu. Proverbs chapter 17 verse 10 ithi isiwula ngazi ngesizulu uNkulunkulu akazikhulumela ngesizulu but it says a fool rejects instruction. Isaiah 17 verse 10. Ukusolwa ungena kujule kulowo onokuqonda. Kunemvimbo eyikhulu kokuyisula. Lalela. uNkulunkulu uyakusola. uNkulunkulu ukunikeza instruction verse 15 uthi watch out in every area of your life. Mawuthethe ipeni lasemsebenzini ngephutha kusasa mawubuyele ofisini libuyisele. That is theft akulona lakho. Yayizwa lento ungathi hayi ipeni nje ipenseli maningi lamapeni namapenseli libuyisele watch out. No asiqale ngako kona lokho okuncane because uma ungathembekile komncane ukwazi ukuthembeka kokukhulu. Wonke umuntu la emsebenzini i-lunch is 30 minutes bayathatha i-hour baye go Pick n Pay baye go watch out. Watch out when i-lunch yakho is 30 minutes. You work as though you work for the Lord. Otherwise we see esine information. Isiwula is proud. Isiwula has no teachable spirit. Yabona uma ungafundiseki, uma ungaholeki, uma unga-adviseki, you are a fool. Angiphi. uNkulunkulu ubeka isupervisor emsebenzini wakho. Uma ungaholeki wena isupervisor emsebenzini wakho, you are a fool because izwi lenkosi lithi akekho semagunyeni engabekwanga uNkulunkulu. Kwakhona la enkonzweni uma ungaholeki khona la enkonzweni, you are a fool. Watch out. Anizwa lento wazalana futhi ngiyazi anifuni ukuyizwa le. Because isiwula has no teachable spirit. Isiwula sihlale si-right emehlweni aso. Isiwula takes no instruction because ngine knowledge. I know better ukudlula umphathi wami. Bonke abanye abantu bathatha i-hour lunch. So uma ethi uzongidisciplina mina uzongidisciplina ngaliphi? Because fanele discipline wonke lama colleagues wami. Une knowledge wena. Futhi ubhala ama-file une dossier oyiphethe ake. Watch out. Watch out. Nakungani uNkulunkulu noma ezwini lakho uNkulunkulu assumes noma refers abazalwane njengabantu abanohlakani. Lalela, uNkulunkulu akathi wena uyisiwula. Uthi ube yisiwula usesengaphansi kombusi walomhlaba. Uthe yena ngakuhlenga, uthe ngokukuredeema waba wise. So, ngokukaNkulunkulu sonke sinokuhlakani. ngokukaNkulunkulu akekho kithina ngabuphiliso kwesiwula. Anizwe lento kwasalayo. Ngicela umfundele u1 Corinthians chapter 1 verse 30 njomani. 1 Corinthians chapter 1 verse 30. ngokukaNkulunkulu uthe uNkulunkulu angakuhlenga wakusindisa wakwenza umuntu ohlakaniphile. Wena ngokungalaleli izwi likaNkulunkulu, knowledge usunayo, uqhubeka uphila impilo ngendlela ofuna ukuyiphila ngayo,
wena osozibuyisela emuva la egqikeni obuya kubona. 1 Corinthians chapter 1 verse 30. 1 Corinthians 1 verse 30. Kepha uNkulunkulu ni kuKristu Jesu owenzelwe thina. Waba ngokuhlakanipha kwethu okuvela kuNkulunkulu nokulunga. Nokungcweliswa kanye nokuhlenga. Ngicela uyifunde nje manje iphinde futhi iphinde. Ngicela uyizwe kahle le mzalwane. Uyabona, you are a fool by choice. Uyisiwula, uyisidomu, uyisiphukuphuku, uyisikapkap nge-choice. According to 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Ngicela umphinde nje manje. Kepha ngoNkulunkulu ni kuKristu Jesu owenzelwe thina. Waba ngokuhlakanipha kwethu okuvela kuNkulunkulu nokulunga nokungcweliswa kanye nokuhlengwa. Ithi lento le minute wamukela uKristu nobukhosi bakhe phezu kwempilo yakho wasindiswa ngokweqiniso. uNkulunkulu kutheme kakufaka kuKristu wakunikeza bonke ubuhlakani bakhe uNkulunkulu obukuKristu. So uKristu makes you wise. Anizwa lento bazalwane. Ebese uNkulunkulu meloko ekwenza wise, ekushumayeza, ekhuluma nawe asithathe leli phasika ukwenza wiser and wiser and wiser because uyakungibhulela. No, wena uthi mina ngicomfortable ngiyisiwula ngoba lento Nkosi ongenza wise for yona angeke ngiyiphile ngeke ngiyenze ngizoyizwa kepha ngeke ngiyenze. Washo sinisile ngisasikhumbula igama laso lathi bezweni or balaleleni ningabezwa or bezweni ningabalali. Nawe wenza njalo, uyamuzwa uNkulunkulu or uyayilalela lento ayishoyo kepha ngeke uyenze. Niyizwa lento esishoyo bazalwane. So uyisilima by choice. Ubuyisilima by default. Ungasindisiwe. uNkulunkulu wasiyakukhipha. Wahlakanipha. Ngokungenzi lokho uNkulunkulu akushoyo, nokungacommit kuloko uNkulunkulu akushoyo, by choice ufuna ukuba isilima. Like uAdam. Izwi likaNkulunkulu lithi uEva wadukiswa, kethu uAdam akadukiswanga. He sinned by choice. So kusho ukuthi lento oyenzayo wena ufuza uyihlo omkhulu Adam. Legazi likaAdam alikakaphumi kuwena. Ngoba uthi uNkulunkulu noma esengcwelisile ukungcwelisa bazalwane uyasindiswa ebese uyangcwelisa. Ukungcwelisa ku-progressive. So wena uthi kuNkulunkulu, Nkosi ngithanda ukusindiswa uKristu. Kepha ukungcweliswa ngizozingcwelisela mina ngendlela yami. Banizwa bazalwane. Ngizozingcwelisa mina. I will progressively mina decide ukuthi ngifuna ukungcweliswa or not. Uyisiwula, you are a fool. Now, lento ayigcini ngokusindisa kuphela. 2 Corinthians chapter ihlakano sunabo vele. Uxabana nezingane ekhaya, usunalobo buhlakani. Nalawo mandla okubhekana nalokho. Uxabana nabantu emsebenzini, neyizwa lento, ufuna ukusebenzisa imali, usunobuhlakani. U2 Peter utsho njalo uthi uyakwazi ukumelana nanoma ngabe yisiphi isimo empilweni because you are wise and unikeziwe leyo wisdom. I-obstacle esibhekana nayo ukuthi sivumela ulwazi lwezwe lubuye futhi lusigqilaze, lusithathe captive
Colossians chapter 1 Colossians chapter 2 verse 8 asizumfunda manje uthi lolo lwazi lwasezweni ulivumela ukuthi liphinde futhi lukuthumbe ube yintundu yasekuthunjweni so uyinto yokudlalwa wena udlalwa omubi because wena odedele omubi ukuthi adlale ngawo lisho njalo izwi laNkulunkulu naphe kuverse 16 isikhathi mhlawumbe ngeke sivume sekuverse 17 uverse 16 ngicela ufunde uverse 16 nje manje verse 16 nithengisisa isikhathi ngokuba izinsuku zimbi nithengisise isikhathi ngoba izinsuku zimbi bisho ukuthini ukuthengisisa isikhathi ngike banipha amamike asikhulume emashini ukwenze njani ukuthengisisa isikhathi khona wazi malithi uthengisisa isikhathi usithenga kanjani isikhathi noma usithengisisa kanjani isikhathi noma kusho ukuthini ukuthengisisa isikhathi akekho ufuna ukukhuluma nathi now khumbula uGalatians chapter 3 uthi uNkulunkulu owasihlenga ngoKristu he redeemed us kuKristu ukuredeema ukuhlengwa ukuredeema noma ukuhlengwa ukuyothengwa ebugqilini uthengwe kube nenkokhelo oba nayo ukhishwe ebugqilini siyazwana leli gama kuyisiGreek it's exactly the same word leli lokuthengisisa ithi lento mawuthengisisa you must buy back now asinikeze historical context historical context ithi fana nomthengi a merchant angazi ngesizulu ukuthi yini umthengi umuntu otradeayo hayi lokutrader kwenu lo enkhuluma mhlambe nako kuyafana I don't know but umuntu otradeayo whether international trade or lokutrader kwenu kwimali esheshayo ithi lento thengisisa isikhathi now lokuredeema it's exactly lento yokuthengisisa you must redeem that opportunity it's the same word esetshenziswa kuGalatians chapter 3 but la uthengisisa isikhathi now ngesiGreek kunamagama amabili asetshenziswa for isikhathi elokuqala uChronos ila sithola khona igama elithi chronometer right okusho iwashi isikhathi sewashi uChronos la akusetshenziswa uChronos kusetshenziswa uKairos sazwana uKairos akakhulumi ngesikhathi seChronos sechronometer uKairos ukhuluma ngesikhathi esi-opportune esi-specific okuyi-opportunity evela ngaleso sikhathi ithi mase ivela leyo opportunity grab it so uma ngabe uyi-trader noma you are a merchant you must watch out masifika leso sikhathi grab it anizwa lentombazana so uthi uNkulunkulu hlala uqaphile uthi mangabe umuntu otradeayo i-opportunity leyo yokutrader mayifika just grab it thengisisa isikhathi hlala uvula amehlo makune opportunity yokuveza uNkulunkulu makune opportunity yokuapply izwi makune opportunity yokuhlakanipha makune opportunity yokuresponda ngokuhlakanipha hlala uqaphile grab that opportunity at that time usho njalo ukuthengisisa isikhathi uthi ngoba sikhahlale siphile ezikhathini ezinzima now ithini lento ithi hlala uqaphile ngaso sonke isikhathi grab that opportunity make use of that opportunity because isikhathi esiphila kisona sifuna intentional living ifuna uphile
with intention. Ungabi kwi-flight mode. Ungabi kwi-cruise control. Iba ne-purpose mawuphila empilweni. So ithi lento uzoyiveza now awuyivezi noma kanjani uyiveza nge-discernment evela kuNkulunkulu. Siyazwana bazalwane? Ithi lento you must be careful. Uyibukisise, uyicabangisise, uthathe le knowledge uNkulunkulu akuphe yona, ubuze uNkulunkulu ukuthi uresponde kanjani and grab that opportunity. Lisho njalo lezwi. Lisho njalo. Lithi uNkulunkulu ufuna urealize ukuthi lempilo oyiphilayo nalempo obheke nayo is beyond you, akuyona yakho. Ngamandla akho ngeke uyinqobe. Amandla kaNkulunkulu. Asibhekananga nempi yegazi, sibhekane nempi yasemkhathini, kusho izwi. Uthi siphile isikhathi ezimbi, insuku ezimbi. Le insuku ezimbi insuku zobumnyama nokuphuphuthekiswa, blindness. And esibonile during the weekend ukuthi abantu bakaNkulunkulu baphuphuthekiswe kangakanani, bablindwa kangakanani ngokungasebenzisi izwi likaNkulunkulu. So uthi it's just rooted, lesi sikhathi is rooted or it's limited ebumnyameni nasekuphuputhisekweni kuphela. Now anginilekelele masini. Isikhathi sobumnyama isikhathi ekusukela kusona kukaKristu esemhlabeni siyoze siphele uKristu mesebuya ezolanda ibandla lakhe. Siyazwana bazalwane? So siphile esikhathini sobumnyama. Ithi lento kugcwele ubumnyama, kugcwele ukuphuphuthekisa, kugcwele blindness, kugcwele isikhathini esiphila kusona. If you don't watch out, uzosibona usubuyele ebumnyameni. If you don't watch out, uzosibona usublind ukuthi bese ngithi ngilibambile leqiniso kanti usubuyele. So you must wake up, you must watch out, you must be very careful at all times. Uthi ngokwenze njalo, uthi grab that opportunity. Na ungathi wena yazi ngidlule i-opportunity zona. Awusakwazi ukukhalela isikhathi esidlulile. Kepha unamandla wokugrabha isikhathi, opportunity esikhathini esizayo. Look into the future. Ebese athi ngokwenze njalo uzoyazi intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu uzoyazi ngokuthi uma unoKristu, Acts chapter 22 asizifunda manje, Izenzo chapter 22 verse 14, ithi lento uzoba nolwazi likaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu uma ubuka uKristu futhi uzwa amazwi aphuma emlonyeni akhe. So umbuzo ukuthi uKristu ukhulume nawe kangakanani kule weekend? Uwezwile amazwi aphuma emlonyeni wakhe? Uyaqonda lokho ukuthi kuyintando kaNkulunkulu yini na? Ulwazi noma intando kaNkulunkulu uyithola kuRomans chapter 12 uverse 1 ukuya kuverse 2 athi I beseech you therefore brothers by the mercies of God to present your bodies as a living sacrifice, holy and pure before God. This is your act of worship. Ebese athi you need to renew your mind. Une knowledge but boyisebenzisa wrong. Now you need to renew your mind. Uzo understand intando kaNkulunkulu. Angibeke labazalwana kwamanje. Ngizocela ukuthi uma uNkulunkulu ekhulume nawe ngoLesihlanu, wakhuluma nawe ngoMgqibelo, namuhla uNkulunkulu calls for you to make a decision. Whether usindisiwe noma usindisiwe. Uma ungasindisiwe, uNkulunkulu wants you to make a decision nge-information akunikeza yona ngentshumayelo yangoLesihlanu ekuseni. Wayibeka uNkulunkulu i-information ukuthi usindiswa kanjani, usindiselwani, kungani kumele usindiswe. Mina uNkulunkulu ngifuna ukukuhlenga. Now you must make a decision. I-decision uzoyenza ukuthi Nkosi ngikuzwile futhi ngizoyenza intando yakho. Noma uzothi Nkosi mina I want to be a fool. I'm fine la ngikhona khona. Akhulume nawe uNkulunkulu.
athi munye umlamuli, munye umpriest, munye high priest, only one. Therefore, come before the throne of grace with confidence. We're not in course, no. Ngiyakuzwa ukhona, but ngizoya nasemsamo futhi ekhaya. Ngizoya nakubaprofeti futhi. Ngizoya nasemanzini futhi. Ngizohambisa nesihlabathi la fanele ngisihambise khona. Uyayizwa mzalwane? Now you need to make a choice namuhla. You need to make a choice. You need to make a choice ukuthi ufuna ukuba isilima esine information noma ufuna ukuba ngohlakaniphileyo. Le awuyenzeli mina, awuyenzela abobaba bebashumayela, uzenzela wena noNkulunkulu. Futhi le awuzuyenza njengale nkonzo ngolesihlanu abathe valana amehlo ukuze ube nesibindi sokusukuma. Le uzosukuma manje wenza commitment kuNkulunkulu, because futhi ongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma. Na into la, it's not to embarrass you, but this is to help you and help me to hold each other accountable. Angikwazi ukuholda accountable ngingakwazi. Umlungisi kaKhoza kunento uNkulunkulu ayikhulume kuyena, so uma sekhomita namuhla esukume ekhomita sengine responsibility yokuya kuKhoza ngithi Khoza yini le okhomite kuNkulunkulu kuyona. How can I hold you accountable? How can you help me hold me accountable? Ngiyento ngizoyithembisa uNkulunkulu. Mzalwane ungabheka oseceleni kwakho. Yangizwa mzalwane ungabheka, it's not about oseceleni kwakho. It's about wena noNkulunkulu. Uma ufuna ukukhomita kuNkulunkulu ukuthi ufuna ukuphila impilo wise, stand up and we're going to pray with you. If ungekho ready, sit down, because you're not ready. And you can't fool God. You can fool me, but you can't fool God. So uNkulunkulu uthi ngikhulume nawe lesihlanu, ngakhuluma nawe uMgqibelo, manje isonto ngisakhuluma nawe futhi ngithi I have redeemed you. I want you to redeem the opportunity. Let's cut. I want you to grab this time. Are you going to be wise or are you going to be a fool?